Kwenzeka okuthile lapha e-station samaphoyisa okungikhathazayo kakhulu ngomshado kwa-AJ. Kunendoda efikile e-station samaphoyisa namuhla. Le ndoda isanda kumisa umshado wayo nenye intombazane. Futhi-ke ke uzukukholwa konke lokho. Umndeni wonke waleya ntombazane. Waya kogoqanyama. uVikrant wayeqinisile. Kumele ukuthi umndeni kaLila wahlupheka kakhulu ngenxa yethu. Ngaphezulu kwalokho unina ungumuntu onenhliziyo enhle kakhulu. Ngemva kokuba umshado wendodakazi yakho umiswa wahlupheka kakhulu. Wazama konke ukuqinisekisa uAbhiram ngosuku lehema. Kodwa uAbhiram akazange amlalele. Angikwazi ukuhlanganisa umshado omisiwe. Kodwa kumele ukuthi kwenziwe okuthile ngalokho. Wenze njani gogo? Ngabe kukhona engingakwenzanga? Wena, imina, uAbhiram. Kuzomela siye endlini kaLila. Ini? Wena shayela uAbhiram ucingo. Gogo, kwenzeka kanjani lokho? Echengeke azahambe nathi. Akafuni ngisho ukumbheka leya sisi. Ungani ngafanele? uAbhiram wamisa umshado. uLila yena unalo lonke ilungelo lokuthukuthela. uLila akasenza ngalutho lo olungasithukuthelisa. Eqinisweni uAbhiram umisa umshado kwamethusa. Yini? Ngemva kokuthi kumisa umshado kaLila nawe asange sibuze umndeni wakhe. Kumele ukuthi lento yabahlukumeza kakhulu. Ngempela sazi ukuthi manje bacabangani. Umndeni wentombazana ushaqeke kakhulu emva kokumiswa komshado. Asange sibacabangele ngisho nakancane. Mama, uthini ngempela? Ukube bekubaluleke kakhulu kuyena, ubengeke emcimbini wethu kuzodansa. Uma kaLila ulele embedeni Abhiram. uLila kumele akuqonde lokho ukuthi kubaluleke kangakanani. Ngo. Gogo, uAJ uqinisile. Lalela Durga. Ungakhulumi kanje. Kumele ukuthi wayedinga imali. Kumele ukuthi wayengakwazi naye ukuzisiza. Yingakho weze emcimbini wokudansa kunjalo? Ngaphandle kwalokho ngitshele kungani intombazane ingafikanga emcimbini wehaldi wendoda eyamisa umshado wabo. Ilokho engizama ukusho. Ufikile. Ikuphi okunye ubeyifihlile? Abhiram. uLila uyatatazela futhi ubudlapha. Umuntu ongena enkingeni, yebo ngiyakuvuma lo, kodwa akasiyo umkhohlisi. Akasiyo umuntu omubi. Intombazanyana encane nje esadinga ukukhuliswa. uLila uziphathisa okwengane encane nezenzo zakhe nje nazo uyazibona. Kodwa akukho la kubhalwe khona ukuthi umuntu sekumele ukuthi azithwalise umthwalo emahlombe akhe kunjalo. Kunomuntu ekumele ukuthi asabalise injabulo futhi ahleke ngokukhululeka. uLila uyena othathe leso sibopho. Kodwa uma ngabe simphuca umamatheka, khona-ke kumele ukuthi sizithwalise lokuqala sonke. Kodwa inhliziyo yami ayikuvumi konke lokho. Ngeke. Kumele senze okuthile. Kodwa Nkosi yami. Nkulunkulu wami, ngcono ngife manje. Uyabona manje sengiyakulangazelela ukufa ngempela. Mdali wami, sengilangazelela ukuza kuwe njengamanje. Kalindi, yini kodwa ukhuluma izinto ezishaqisa kangaka Nkosi yami? Ngoba nje ugula, buka isimo sabo sinjani. Babuke nje. Mantombazane, kuzomela nijwayele, he? Kuzomela manje niqale sijwayeze ukuphila ngaphandle kwami. Sithandwa, ngicela unikele nangoma yini esinayo. Kula mantombazane ami. Kodwa yini nje sinayo thina? Noma ngabe yini lesinayo encane, kumele nikezwe bona. Auntie, manje ukusholoni lokho? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.